le kuyithatha iduqutuqu lezinye igcobe emthondweni namantombazane la wathatha itaputapu lethatha inemfu lapha ngoba how can you be so extremely desperate for a man in such a way that you can head yourself to the vagina? That is nonsensical. You can't do that. You can't do that. Go for counseling. You are crazy. Yakutshela. So into ebaleke ngcono ke lokugqatshwa lokugqatshwa into ethinta imoya thizeni yabona. Yabona kuthi ngizwani. Into idliswa kodwa elikhulu nalo lonke ke sengigoqa njengomnikazi wohlelo awusuka madoda. Dumezizweni ngisho ngambiza mbizweni yosonke kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini lapha abantu njalo busuku nemini ndumane yadumezizweni ngisho ngambiza mbizweni yosonke kubanda amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini Njengoba seshilo ke laphana ke lapha ethi action speak louder than the words. Here we act. Nakho ke igama lami ngizwe umlando wamchuna untombi semdebala kasamqoba ngoba semtanda. Hiyo ke imvuma mvundo le semelika ngoba ngisho Obama uyivumile umthathu ubulala insizwa. Akazani ngene izolo mfana ukhahla kwasami into kuyakwazi ukuvika. Silapha ngempela ke kuyipodcast. Yeah. Lana sesihambisana ne technology yamanje kodwa sithi isintu sami sama noDokotela uKhehlelezi lentombi lapha ubani ngani yami Kamalami umalibongwe Gumede. Sekuphelile njalo. Yebo, uqwaba uyeye umpangezitha. Oh yebo, uqwaba uyeye umpangezitha phinde sihambe noDokotela lapha ke uKhehlelezi. Ziyakhala manje. Indumani yadumezizweni isihlahla somdebe nodela mzimba veje mfazane empandla inhliziyo zamadoda ibomvu nabasethethe nabasenyimbane. Mkhonto kwazigazi indaba ikhala manzi dictionary indaba zathi dungezwe ephakathi la lifestyle. Sanibonani babukeli bonke eSouth Africa jikelele. Sisho kanjalo sithi isintu sami sesiphakathi njengamanje uthe yini podcast. I-podcast lapha ke lapha kusho ukuthi manje ke is the post production. Yeah. Yabona le ethu i-podcast. Sebengaba excited nje kahlahla yintsha. Mawuthi uyabuka when you listen to a fresh music. Yeah. It's a podcast because the artist is no longer in studio. Yeah. Do you understand? Oh. Yes, it's a post production. Kahle sesisukile studio sesingapha. Yebo uselalela umculo manje. Uthela ulalela umculo wakhe awenza ngosinye isikhathi. Namanje ke thina ke njengoba sikhuluma manje abantu bazosizwa ngelanga lakusasa into fresh into ezotholakala ku YouTube channel into etholakala konke ama social media platforms eqinisekisa ukuthi ngamanje asidlali le Durban akho bafana basekhulu bazochachachana ziyakhala manje. Ziyakhala. Shaka manje ke into esokhuluma ngayo kwelapha emkhulu ndawo enkosazana wakweqa nje manje. Akweqile. Mana into esokhuluma ngayo lapha enkosazana lapha ke nawe emkhulu into ebaluleke kakhulu ukuthi eke njengoba abantu besibonile esikhuluma lapha kuyivuma 103 asikwazi ukuthi sihlale insuku zonke sinthe sendaweni eyodwa sizoba kuyivuma ngelinye ilanga siphinde sibe la Emzo Lifestyle eke ngelinye ilanga lokho kukhombisa ngosobala ukuthi ngempela we are versatile we are diverse we go all over nakakini sawufika qatata njengamanje ke sonjalo ke sithi ke qhanganza kwethu sithi sikhuluma ngendaba yokubaluleka ngoba if people can have enough sexual intercourse, sexual performances, we can have a happy nation. Ingakho abantu sebeqoka ukujejeliswa utshwala kunoma bajabulisane bebodwa bahloniphana bebodwa bakwazi ukuthi yonke into iye phambili because sexual frustration nje iyodwa it causes a lot of problems einkingeni esibhekana nazo in our daily life because it starts with the mom and dad. If they are happy together, definitely thina sizingane zohambe esikoleni siphase kahle ama homework enziwe kahle sihambe sikhishwe senziwe yonke into, there will be always a smile in our mom's face. Therefore we are dealing with it right now. Here is the podcast of the year. Ziyakhala manje ithi ke hey into abalekile ke lapho bose ningena sibone nesenisibonile abangasibona batshela abangasiboni ukuthi bazosibona. Yeah. Manje ke ngithi ke kini ingane zakwethu njengamanje indaba yedliso esikhuluma ngalo ngoba phela uyinyanga dokotela futhi sikwazi lokho. Yeah. Mina my career ukuba umsakaza, I'm a broadcaster. Yeah. Your profession is to be a traditional healer, exploring opportunities before you conquer with your ancestral calling. Yeah. Unawo ama opportunities ofisa nawe ufisa njengensizwe sencane kodwa idlozi lakho lihle ngento eyodwa liyakuvumela ukwazi ukwenza izinto u explore kodwa awuyikho
business and the calling yakho yokuthi uyinyanga uyisangoma esihlola kuna wonke umuntu engahlangana naye phansi komthonzo welanga yingakho ngithi mina ke kubalekile ukuthi sazi ukuthi sikhuluma ngani yingakho ke sibalekile njengamanje ukukhuluma kwethu ke Ntombi usibanibani njengamanje ke ngani zakwethu njengoba sesishilo ukuthi ke into ebalekile sifuna ukukhuluma ngayo akuyonto oqala esikhuluma ngayo kade umkhulu izame ngamafoni ngamashuthi ukuze wagcina ke uNkulunkulu emkhumbulile namakhamera asezingeni phezulu ahlula wonke lamakhamera nobona lama rasta lawa ashutha nawo ayakhuluma laze khala ngempela manje into oqala ngifuna ukunitshela wona kanza kwethu ukuthi namhlanje ke itopic yethu today sikhuluma ngendaba yedliso kunedliso ke la ngaphezulu la umuntu usuke khona umfakela kuyibhega emanzini noma umfakele kuyijuice thizeni noma wenza noma ngabe yiphi indlela yokuthi agcine edlile idliso la ngaphezulu bese kuba khona idliso leyephupho lehambisana nesiphephetho eke la umphephetho khona umuntu noma usebenzise insila zakho bese lo muntu loyo umsebenza eke ngeinsila zakho bese ulisebenzisa ngaphansi kwakhe lelo dliso eke on her vagina on your vagina against your man so ukwazi ukumamba qhi engathi ibhandelele laseclinic elicheck iBP yabo into enganjalo nje so into eyenzakalayo ke la yonke le ukuthi ngani zakwethu ke sifuna ukwazi ukuthi idliso okuyilona lona ku right ukudlisa umuntu wakho uqala nje idliso la ngaphezulu noma idliso la ngaphansi kuphi la lingo sikhona Ake njengoba ungizwe seshilo ukuthi namhlanje sikhuluma ngayo itopic eshisa kakhulu sikhuluma ngazo idliso namhlanje ke siphethe uDr Khehlelezi okuyena ke sobe simbuza imibuzo ngedliso before size siye phambili mkhulu ukubachazele ababukele emakhaya ukuthi yini kahle idliso Okay asiqaleni la angena uDr Khehlelezi mina ngiprofessor mfowethu inkinga unobo uprofessor udokotela manje within 2 months sajwayele ukuthi udokotela uprofessor namanje mfethu silinde okunye nje kwasekuqhamuka sokuthiwa ukuthi hey angiseni professor mina sengiwuphapha manje sothini mina mfowethu all right sofika yini kwaIsrael sibingelele bonke ababukeli ngibingelele futhi nani bafowethu namhlanje ni decide ukuthi ningikhiphe edeskini ngingahost cha uyahosta kodwa uyalawula oh ngiyalawula namhlanje okay ake sichazele hlolwa la okay kanti umuntu owumastermind walento le yimina ngoba I am the ukhaza by profession onkosi yami ima lalela namhlanje yimina engizokuchazela ngoba wena uyisangoma esingathwasanga masikhuluma ngedliso yini idliso kokuqala uma sikhuluma ngedliso sisikhuluma asiliqondeni nje iqiniso uthando lwakhiwa ngenkani luhlohlwa kumuntu esuke ene lack of love kukhona umuntu ongizwa kukhona umuntu ongangizwa uma umuntu engasakuthanda uyambona akasekho interested kuwe wena umthathu uyihlohla kuye ngenkani leyo nto automatically siyayidivert siyiconvert sithi yini idliso kanjani na angithi phela ngizothatha insila zami zonke ngiyithathe ngiyifake kungizwe ngeplan thizeni engaboni lo in other ways ngithatha mina uthando ngankani kimi ngiyalihlohla kuwe kanjani na kunemithi noma kunamakhubalo afika khiwe mayakhiwa lawo makhubalo ahambisana nedlozi lakho uma idlozi likumukela lokho uma idlozi lingakumukeli lokho lawo makhubalo ayakugulisa uthola umuntu sokuthiwa mana kamkhulu uselapho nje ku right noma ku wrong ukudlisa umuntu ukudlisa umuntu ngizosho ngithi mfowethu angithi bengisazoyichaza size siyofika manje yimi ophethe la yeah ku right noma ku wrong ukudlisa umuntu bese uyima uzoqhubeka ngoba usakahle la kuqhobola ulawo okay ngizosho ngithi 50% ku right 50% ku wrong oh 50% ku right 50% ku wrong when is the right time yokudlisa umuntu right i-right time yokudlisa umuntu mfowethu yila othola ukuthi uyinsizwa ake ngisho kanjalo uyinsizwa ulobolile ini uthola ukuthi intombazane isibhizi namadoda nje ibhizi namadoda isibhizi gijima yenyuka namadoda wena uyasebenza ibhizi namadoda lapho ke wemdlisa
uzothi omunye umuntu yindaba umela abantu besilisa kuphela abantu besifazane nakho umuntu wesifazane uright mayizodlisa umuntu wesilisa so uma sikhuluma ngesikhathi sokudlisa umuntu ngoba ngizubuza uthi wena yesiphi isikhathi esiright sokudlisa umuntu isikhathi esiright sokudlisa umuntu uma usisi ufikile noma umakoti waze emzini mawufika emzini uyabona ukuthi indoda iwuvanzi kakhulu ene futhi ayisafocus iyaphithizela le ndoda iyaphithizela ene mina ngiqomile angenzini ngiyafuna ukuthi ingane zami zikhule kahle lapho ke mshaya but mawumshaya kufanele uye enyangeni ichazele ukuthi isikhathi esiright sokuthi ungamshanga ngoba umthole sene TB esenezinto eziningi ezimphethe ngenxa yedliso idliso engizolo recommenda mina eli right nje ile lokuthi umeqise phansi umbize ngegama ini bese umeqisa phansi umshaya nedliso le inhlanga li right ke le inhlanga ngoba alinama side effects lelo ukuthi uzompakela ekudleni uzothola idlozi la kaMchunu noma la kaGumede alihambisana naleyo nto leyo uthola ukuthi ke lo muntu useyagula ngaleso sikhathi ayimkhulu lapho ke eShopolitan yabona manje ekhuluma ngendaba yokwazi ucabanga ngendaba ebalekile yethongo ngoba enye into emkhulu uselapho nje ukudlisa umuntu ngoba nakho abantu abaningi insizwe eziningi sukumani lize kumkhulu njengamanje ke izinto ise ngoba abantu abaningi mkhulu bama ambulance because u reactor when esekune challenge ku relationship sibexabene umuntu manika naxabana nawo bonke umfazi uyabhula akekho umfazi ongaphuli akekho umfazi ongasona isangoma ngoba uthi ayina lapha umthumile ayina lapha ziyakhala ucingo ukhala uringo loqala uluzibe uphinde uringo lesibili ulubambe mhlawumbe enqamuke uphinde luringo olunye uluzibe lo ringo lo lukafothi libambe eshe lapha engaliboni ngisho ulibona uthi uyalibona ngempela ucinga ngathi libambe ngempela luza neinkinga la ekhaya uzoshikshelwa ngayo le wayini mangalibamba locingo uzongingiza so ke manje ebalekile lento ukuthi umuntu uma wahlonipha amadlozi akhe amlusile namlethe empilweni yakho ngoba mshaye esajabule yonke into yakhe ihamba kahle ngoba masikhathi usukuma njenga ambulance thiwa sekonakele ngathi breakdown ulanda isikolokolo na kanjani ke lapho uzogetha kodwa ke ngizwe asiphinde nsisho lento yazi onye isikhathi ukuhamba nje uyogeza ubuso lapha na besithathe lawo manzi wakho washisela impepho thathe lento uyinika iphuza idliso leli ene futhi ngeke lizilimgulisa I know ukuthi njengamanje wasikhulu ukhona ozosukuma gijimeke ebethathe ikomitshi yamanzi ageze ke namhlanje amadoda amaningi awolala ephuze udodo wasemehlweni sileke lapho ziyohamba njenze kunemithi efakwayo manje wabakaza uluhlisiwe nisisi hayi mina ngifuna ukubuza ukuthi kukhona ke Dr Khehleleza umbukelo hleli lapho bukayo manje othi umuntu umbona kanjani ukuthi hayike lo udlisiwe uhambe ebhaliwe yini ukuthi hey ngidlisiwe mina simbona kanjani ukuthi hayike lo udlisiwe do you know ukuthi kunento okufanele niyazi kwa ungizwe nje sesiye emoyeni udlisiwe kwa yena ubani yena umiso namatshana khokho mamuso hey yimi okay unjani ungeke aza adliseke ima unjani ngizwe cha yimi ungeke ima emsakazweni dlala ungikhatha uwe odlisile ngizwa kanti abantwana babantu bekulandela kanje mana ngoba ungasebenzi ngizwa abantwana babantu lokuvezele cha hayi bafethu akahleli ngathi kancane hayi kakhulu ubashayela abantwana babantu ngathi kodwa ngizwe naye ukhona oyedwa okushayela hayi lutho khohlwa inkinga wena lalela mina phela ima ngijinge phela ngithi ungibuzile umbuzo ukuthi ubonakala kanjani manje ubonakala ngami ngokusaba umfana cha ukuhlonipha nje no khona into efana sihlukanise no guys ladies and gentlemen out there I'm the president remember yes oqala into eyenzakalayo la njengoba sikhuluma nje kanjeni khona i-natural love was one khona ilento to a high school sweetheart yabona lento ye crazy love khona i-connection ukuthi lo muntu manginayo noma sisempedeni siya connecta nalo muntu yabona bese kuba khona lento to a bond yangokuthi ngithini yabona how do you differentiate all this what have counted natural love high school sweetheart love crazy love
like le intombi zo KKK yabona kanjalo yabo bese ubheka futhi lento yokuthi umuntu mangingekho la impela noma mangithole ngisephutheni lo muntu ngafika kusho umuzi ngifike noma ezibulele noma kwenze njani noma iphose phansi kwebridge into enjalo nje yabona lolu thando lolubona ukuthi lo muntu uyangithanda impela kodwa manje u crazy lo muntu akadlisiwa kanjani yabona usahlangene angithi yabona so manje ke bese uyihlonisa kanjani leyo nto leyo nomuntu osuke edlisiwe. How to differentiate between those things? Right. Angithi ke fanele ngikutshele ke lapho ngikuchazele. Yabona lo umuntu ofika ashisa izinto enze ini udlisiwe lo muntu. Ngizwe uyinyanga noma ngithi wena uyisangoma. Uma sibuyele emthini kunalomuntu okuthiwa udela unina. Yayizwa leyo nto. Udela unina. Uma leyo dliso lelithathile walifaka na leyo nto leyo. Waqeda lo muntu umbozeka amehlo yonke into akasezwa noma yini ekhulunywayo. Lo muntu usuke sedinga ukuphalaziswa futhi naku ukuphalaziswa kwakhe akusadingi ukuthi umphalazise kayi1 seliphumile kunento qala ayiphuze yayizwa leyo nto ayiphuze lokuyiphuza njalo ilokubula. That is why ekhemisi kunamafutha ngawenza angaconverter abayivaseline ngathi uvaseline onjani okhothwayo ngoba ngisuke ngifuna ukuthi uyikhothe leniqale iyobulala lento. Uzoza shembeke manje. Hayi ushembe ungena ya Cha uyangena phela uvaseline wakashembe. Phela sazi ukuthi ufakwani wakashembe. Ufakwa izwi nje. Elithi mayekisa. Ufakwa nje izwi elithi mayekisa. Esona sisi. Wena lento engishoyo ngoba phela umuntu usifaka ngama feelings uyeke ukuthi siwayinikela. Man. Shudani ke le. Cha, buza ukuthi mina lento ka high school sithathe. Yeah. Kuzoba yile ye crazy love connection. Yabona bond father figure. Lezi zinto lezi ukuthi umuntu when you see umuntu walahlekelwa izinto unabonda naye wafila like father figure or something like that. And then that is a package of feelings. Yeah, you understand? Yeah. Those package of feelings we need, ladies and gentlemen, we need ukuthi sikwazi ukuanalyze izinto ngendlela yamanje nangendlela yomuthi nangendlela ye life in general ngoba ezinye izinto ukuthi is a trend of religion where hayi uma ngambona nje mina baba wazi wafa manje ke nami ke manje ke kuzoba njalo into engikhule ngayo ngikhule mina thandwana ekhaya, therefore I'm crazy in love with someone, so therefore I can't do anything else despite of my peers what I say. So leyo nto leyo uyikuphi la ufila khona ukuthi lana ke mawufila kanje umuthi without being crazy. Khona abantu abahlanya isidalo nje from generation to generation. Nanga amakhalate eKapa awazi ngisho umuthi awadli salama nawana masinywa angibuza la shayana yonke lento leyo awukho umuthi lapho ibehavior. Yabona ngizwe kunenye into ofanele niyazi. Yabona ungangamdlisa umuntu but idlozi lakhe owuthula amadlozi mayifika athandana akulula ukuthi labo bantu bahlukane noma bangalwa kanjani but amadlozi mayifika athandana labo bantu akulula ukuthi bahlukane kunendlela shaya ihlombe lento eshoyo yabo kunendlela yazi amadlozi kodwa shaya ihlombe akawazi amadlozi hayi bathanga kwazi amadlozi ave ngigxile kakhulu emadlozeni. So ke enye into njengoba ngisho ngithi kunezinye izinto okufanele ukuthi sincenga idlozi mawinsizwa zinsizwe ekhaya kwesinye isikhathi mfowethu zinsizwe emakhaya mfowethu kufanele esinye isikhathi ake niyekeni ukugijimela amadliso. Ngiyakuzwa lokho vele bazogijima beze kumina bezofuna amadliso. Ngina wonke ongaswacabanga nginelephupho ngileleqiswa phansi nginaleli impela olifaka bakubambe futhi mawulifaka kodwa insizwa ukhona umuthi othi umuntu mayudlile akadliseki lo muntu. Mina njengami angidliseki nje. Angidliseki mina. Hayi ngikhula. Dr. Khehlelezi yinjaba uthi wena udliseki sifuna ukwazi amshoko usho lapho uphelile. Obukayo. Usho uphelile. Ngiphele ngani? Uphelile. Ubona ngani? Ayuphelile mkhulu. Idliso. Ubona ngani ngini? Sifuna ukwazi ke mkhulu. Ngidlisoba. Le business idliso le ngendlela uthanda ngayo business. Oh. Hayi. Ngidliswa bani ke lapha? Phela ngeke ufuna postcard for iqhubeka ngoba ayigcina. Kuyenzeka yini Dr. Khehlelezi ukuthi umuntu onesithembu agcine sedlise wonke amakhosikazi wakhe? Kuyenzeka phela lapho kusubahlanganisa.
lapho usuke Cha uyangibhela la yebale ndawonye ngiyakubhela. lapho ke Yazi uyidela iyangibhela. ndawonye lapho ke usuke lapho ke sefuna ukuthi uthola insila kalo Yeah. uthola insila kalo uthola insila kalo uthola insila kalo bese uyayibonela ndawonye bese uthatha kalo udlise lo uthatha kalo udlise lo bese ziyakhala lapho bawa amathe nolimi izimvu zandawonye yohamba ilandelana kanje ngoba vele iqiniso lithi thathe nomthothizo ozoxutshwa noshukela uthele emhlane womunye uthi wena khotha la emhlane womunye nomunye khotha emhlane womunye. ngeke phela lokho bavuma ukwenza uma ungakabariki ngoba kusafanele uqale bariki eqala kodwa ke iqiniso lithi asikho isithembe esavele nje kwathiwa ngegama lenkosi umfundisi uthi mina esamhlanga Cha isedlozi sikhona. ayikho leyo nto ngizwa ayikho Sikhona sedlozi. abantu laba sikhuluma iqiniso Yabona mkhulu ngizwe mkhulu abantu laba uhlangana nabantu abanginuka wena uyanginuka. Uyafana nale ishaya ngakithi. Uyafana ukunginuka lokho kushoyo. Mina ngoba mina ekodwa national system sedlozi. lalela wena uqeda kuthini manje Abantu bahla Yima, mzulu uqeda kuthini manje? Qeda ukuthi abakhothane. ngeke lokho uthe ungizwe yimina engabadlisa Ngathi kancane ngendaba yokhujana yenyongo. Umuntu umuntu umthela umuntu ngamadlozi abantu kanjalo abo. kodwa ngizwe lalela mina ngikutshela Kodwa abekho abantu okuthiwa bangahlangana nje kanje wena usithanda kanje isithembu uhlulwa yini ukwenza lokho? Usithanda kanje isithembu uhlulwa yini ukwenza lokho? Cha ngiyibuzela nje. Ngoba lo nomuntu othithiwe. mangizwe Umuntu otiti angazi mina ngizoyithini indaba. lalela ngizwe mina isithemba ukuthi ngiyasithanda idlozi lami Uyasizonda. eli require ukuthi ngibe nabafazi abawu4 awu sika Oh. mana ngibusise nginqubuze ngekhaya ukuze ube inkosi mina ngoba mina izongenisa wena enkingeni le ushuni wami lo ushuni wami lo mayizongenisa enkingeni kuyasetshenzwa lana bakuthi mina idlozi lami require ukuthi ngibe na4 wabafazi angiboni futhi ngithi ngiyabadlisa ngeke ngibadlise ngoba bacelwe idlozi so idlozi leyo balidile ke mana nabo welakhe idlozi lihamola yini Elami- elabe liyagwekho ligwegwile ngoba vele Ngoba wena yini? ushilo wena ukuthi kunento engakunika yona ukuthi ubadlise mina ngangazi ukuthi uyofaka abantu mana mina wangikhothisa kodwa mina umuntu omunye owodwa weqala kuphela ima mina ngangazi akaze ukuthi uyonika ngimfuna mina abafazi umuntu loyana wathi uzobajombisa lutho bejomba phi hayi yokuhlefa laba bashombi wena Ake sikhulumeke ngedliso langaphansi. Dr. Khehleleza ubatshele ababukele ekhaya ukuthi yini idliso langaphansi ngoba nami nje ngihleli la angikholwa ukuthi ngiya-understanda fully lento yedliso idliso langaphansi la kusuke kuhlanganiswa khona intando mawuqeda kuthatha intando ebese uyayithatha le ntando ebese iyogcatshwa ezansi kwasenkabeni uma uyindoda ehlakaniphile yasemakhaya ithi mayibamba ucansi nomuntu wesifazane ezinye ayikhumula ivest yabo mawuyindoda nje oyijwayeza ungafuni ukukhumula ivest ethi mayiqeda yakubamba yakuphenqula ukuthi ahlangana ngoba isikhathi esiningi licushwa nenkaba la licushwe enkabeni lapha bese ligcatshwe enkabeni uma zike zahlangana inkaba zenzithi ngqo zishiyele nezifuba zenu igcatshwa la uvalweni mayigcatshwa uvalweni ebese yakukhavarisha kubamba ekukotele ukuthi yabo mayike wakubamba wakotele ukuthi njengonje lokuze nje ukhumale bebamba uthandeka umbambelani uthandeka uHR wami ebembambelani ngoba phela izolo bengimgcaba ukhumale nawe ngizwe bengigcaba hayi ukazi mina mfowethu ima lento lekade ngifaka ngifaka yona indabeni yecala kuphela awukunye ecala lo kade ngifaka khona lutho musu kuzofuna ukuzenza inyanga president wena umngane oyinyanga president hayi ukuthi wena uyinyanga president lutho record on edit abafana bami ngizongibona ngifana lo bani umngane wami lona oyinyanga ima uthi umuntu engakuneyona uyi1 owecala loyana ke owecala ukwazi ukundiku loyana wa 5 hours usekhohliwe awukho ima 5 hours lutho umniso nomatshana loyana ade sikhuluma ngawo manje ngeke cha phela lokho okuyinsizwa lokho ukuthi nje wanya lento yalamoya ukuzwa phela okwensizwa funa ukuzwa khona umbukeli manje ufuna ukuzwa ukuthi yini le mana lengane yaphi lapho mana kubaleka indaba sokufaka umuntu angithi sibaluleke ngamnika yona cha ibaluleke kalengane la ima ufuna ukuzwa ibaluleke lento Hayi mina ngedwa. lento kade ishit is rose among stones ngizwe wena ngunikile umuthi wena ngathi mina hamba uyoshaya ikhotha mina mangasho mina ukuthi sengitaza kangaka nawe wenza amagobongo entabeni
uthi ufuna intambisa sekuguga impahla amathayisi washitsha kala uthi mina ngenza ngani mina nje ngabala ishevenini abafazi dawo ngenza ngani ufuna ngikhulume Hayi One. ngakhuluma. khulume Khuluma. Khuluma. 3 Khuluma. Khuluma. angizondela ubala mina Ya. Khuluma. bafana bakithi akaphelini lesi sisho Namhlanje besikhuluma ngedliso laphansi nelaphezulu whereby sisho sithi thina ama topics sisazoba nawo nje amaningi siloko siwafaka ke ziningi ke nezinto engayinika ungizwe ke ukuthi naye aqinisa isithembu sakhe mana ke ngenza kwethu ke esaqamba manga kanjalo udokotela Kethelezi amanga ahlaza lawo nje ke oqala isithembu sami siyimele mina ngihlakali bami clever mana ke umsamo uqondile umsamo wami mina ushoda nge-revenue manje ke la into ebalekile ukuthi ke umkhulu uthi into ebalekile idliso leli langaphansi Ntombi elingcono lelashila ngicaba le kuyithatha iduqutuqu lezi nizigcobe emthondweni namantombazane la wathatha itaputapu lethatha inemfu lapha ngoba how can you be so extremely desperate for a man in such a way that you can head yourself to the vagina? That is nonsensical. You can't do that. Go for counseling. You are crazy. Yakutshela. So into ebaleke ngcono ke lokhu kuqhatshwa into ethinta imoya thizeni yabona kuthi nizwane into edliso kodwa elikhulu kunalo lonke ke sengigoqa njengomnikazi wohlelo awusuka madoda idliso elikhulu kunalo lonke emlimbile engilaziyo mina emhlabeni lokuqala hlonipho idliso la ngempela ke lelo idliso la ngempela lelo idliso lesibili yini ngiphazamisela uthe inhlonipho nokubekezelelana nanokuthi umuntu story leso story kubekezela story ukubekezela kudalwa ihlonipho ngikhuluma ngehead mina khuluma mina ngestaff yabo nokuthi umfazi akashayo Vele umfazi akashaya. uba ungizwe cha phuma lapho okay Uyabashaya? angashaya uyashaya umfazi ushaya umthondo nje Ayike babukele emakhaya njengoba nizwile from uDr Khwehlelezi nezwa futhi from Ungizwe hayi sesiyaqeda ke manje sesiyalivala uhlelo lethu nisithole futhi next week same time same place in a different location. kanti mfowethu ungakhohlwa ukuthi batshele ukuthi njalo siyatholakala Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday on Vuma 103 ngo 4 o'clock ekseni sisuke sinawo njalo ama show ethu amnandi kakhulu kanti ke follow us on Instagram Dr Khwehlelezi on YouTube don't forget to subscribe at Dr Khwehlelezi and inyanga yodumo on Facebook page don't forget ukuthi ungayifaki imali eShoprite or don't noma ikuphi umuntu ethi uKhehlelezi because baningi labo Khwehlelezi ongiza bayishintsha amagama mase befika ngalena ku Facebook bayibizwe ngoKhehlelezi ubona bepost izithombe bepost ngoba uhlalene nami uye lo imali zabantu otherwise next time ngizonibamba ke siyanithanda ngothando lika love bafowethu hala Tumezizweni Ngisho ngambiza embizweni Yosonka kubanda mancane ensizweni Umlaphi wendabuko Dr Khwehlelezi Dr Khwehlelezi Wayibona phezulu kodini Lapha abantu njalo busuku nemini Ndumane yatumezizweni Ngisho ngambiza embizweni Yosonka kubanda mancane ensizweni Umlaphi wendabuko Dr Khwehlelezi Dr Khwehlelezi Wayibona phezulu kodini Lapha abantu njalo busuku nemini iphosikathi edliso uyabona manje inkinga yini igama isinto sami sasho nje sisaqhubeka ne healing hour sisaqhubeka wili angithi siyalinka Okay. sakule healing hour ayikosamo ngizwe bandla you will never be serious mana benirekhoda yini pho lento yamamike le ngoba mina sikhole lo nyama nansi Phezulu. Akayijwayele. yabona ke yona ama short lawa ke lento ayishuta ayikhuluma hayi kodwa bengifuna lento ngathi ngihlala imike uyibone nje la nansi nje uyibambile bu ukulalela uyakuzwa oyo ngiyangizwa